Buzz SA to all social media platforms. Location ngikuphi? Ngikamayithanqazi. Ngizodansa zonke iy'nkinga zami, ngikhiphe bonke ubuhlungu engibuzwayo enhlizweni. Emva kokuthi ngibe nabantwana abawu-3, ubaba wengane yesi-3 akafuni ngisho nokuyibona indaba yami nengane. Ngadecide ukuthi ngihambe ngiyovala inzalo. Akekho umuntu wesifazane-ke ongafili i-pain after ukuvala inzalo, especially uma ngabe usa-under 35. Ngabona ukuthi angiyeke amayithanqaze-ke ngiyoyithanqaza, ngithanqaze iy'nkinga zami zonke. Ngisabhizi-ke nami ngidliwa yiloko okungidlayo ngaphakathi. Kunobhuti laphayana ekhoneni mani, amehlo akhe athe njo kumina, ufokhase kumina. Hayi lo bhuti asondele-ke sihlale sobabili etafuleni. Mina-ke ngile ntombazane-ke eyidlela amavenduki, into ebabayo othi uma ngabe uyiphuza kube ngathi uJesu uyabuya. Uyabona nje leyo nto leyo embi ngale ndlela le. Hhayi-ke lo bhuti-ke ubhizi ahamba ngolayini amavenduki ayasondela naye ubhizi ushaya ibhiya yakhe kumnandi ziyakhipha etafuleni itafula lifudumele kuyashisa etafuleni. The following morning umina endlini yomfana ngigqoke i-t-shirt yakhe uyabona that moment mangabe usugqoke i-boyfriend's t-shirt ngibraya amaqanda la ngimlungisela ukudla ngibhizi yazi lo bhuti mengihlangane naye laphayana ngimbuke ngamdelela kanti angazi ukuthi unendlu enhle kanje. Ngibuye nje ngamdelela ngathi ha lokhu kodwa ke because ngiyalidinga uthando because ngisukile ekhaya eMzumbe ngazala eThekwini ngoba ngizofuna amatoho indawo yokuhlala nginayo kahle ngihlala kamzala ohlala nendoda yakhe isimo sishubile kumuncu kamzala bayashayana everyday bashayana phambi kwami ngathi nje mengithola uthando lo bhuti ngizodistressa ngaye ayike. Ubhuti-ke i-weekend yonke ngicela ukukutshela sayispenda lapha endlini mina naye. Sithandana, yazi ngaze ngamthanda. Yabona ngambona ngathi yo we fell in love in a hopeless place. Ngacabanga uRihanna madoda. Ngamthanda sathandana kwaba mnandi the whole weekend. Ake Monday-ke ekuseni mangabe sesiphelezelana lo bhuti uye esipanini uye emsebenzini nami sengibuyela lapha kamzala endlini kamzala. Lo bhuti-ke before sihlukane athi kunento engifuna ukukutshela yona mangabe sezofika esitobhini se-taxi esezogibela. Lade sikhona akusiyona indawo yami yokuhlala ikasisi wami omdala bengimgadele nje ngoba uvakashile uye emakhaya thizeni kunombondo kuphi uye embondweni so bengimgadelile for i-weekend mina ngihlali laphayana so ntambama mangabe sesiye endaweni yethu la esizohlangana khona engizokuhlangabeza khona esitobhini ngizokutshengisa mina le ngihlala khona akusiwo umuzi wami lo. Ake sihlanganeke noNhlanhla ntambama uthando lethu lumnandi liyavutha luvutha amalangabi livutha bhemu. Sihlanganeke ntambama ke sihambeke we are walking towards indlu yakhe. Mengifika endlini yakhe Jesu Maria ma hehe nwe madoda umkhukhu ngiyawazi. Dala ngihlala emkhukhwini kodwa loyana bekunamawindi efile kufohlofohlo idindi akubhushiwe igceke amawindi afile nasendlini nje silele eragini eliqothukile alingincinzi ubusuku bonke. Kodwa uzothini-ke uma ngabe ulele eduze eceleni kwesithandwa sakho uzobekezelela yonke into. Vele mina nomuntu wami selokhu sahlangana kaMayithanqazi asiphindanga sahlukana bese sihlala ndawonye vele. So ngalokhu ngibala amalanga ukuthi umuntu wami usezohola. Mangabe sekushoda amalanga ukuthi ahole ngimphelezela nje ekuseni esitobhini eyogibela i-taxi ngimtshele ngithi umuntu wami yazi ukuthini mina ngicabanga ukuthi wena ngoba umkhukhu wakho right ukuthi nje ufuna ukulungiswa nalaphayana ukuze kuhlaleke kahle kufudumale mina ngeke ngikwazi ukuhlala endaweni enje mangabe kuwukuthi ufuna sihlale sonke uhlale nami kuyomele siyilungise le ndawo. Ngizocela ukuthi sithandwa sami ufake amawindi ekupheleni kwenyanga mase kuthi labo sofa bakho sihambe siyobakhavisa or sithenge indwangu or sihambe siye ebantwini ukhona umuntu ongasenzela i-discount esengikhulume naye ngemali engaka ngakukhavela osofa bakho. Ngicela ukukutshela sawulungisa umkhukhu umkhukhu wavuthwa umkhukhu wavuka waba muhle umkhukhu. Sathandana-ke sesithandana kahle-ke nami sengijabulile sengiyazi ukuthi hhayi-ke manje senginendawo le engihlala khona. Ngokuhamba kwesikhathi-ke sisathandana kanjalo nomuntu wami ngase ngilande iy'ngane zami. Angisho nginey'ngane eziwu-3 eziwu-2 ziseMzumbe eyodwa ihlala kababa wayo. Ngalanda iy'ngane zami-ke zabuya-ke ngazohlala nazo khona la nomuntu wami. Ayi sihleli-ke kumnandi nomuntu wami. Ngelinye ilanga umuntu wami ahambe kaye ematshwaleni angishiye mina endlini ngilele. Bengifisa bengifuna ukuhamba naye kodwa athi hhayi sala muntu wami. Abuye kumuntu ematshwaleni mekabuye ematshwaleni umuntu akadakiwe umuntu akangithukanga kanje angithuke azangithuke nangey'ngane zami ukuthi ngifika nohudu layini ley'ngane la zinesicefe ziyahlupha ziyinkinga nje angithuke umuntu angithuka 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 aqede lapha athi ipakishe iy'mpahla zakho uhambe phuma endlini yami angikufuni yeheni webantu mina-ke ngipakisha ebusuku ngiqoqa ngihamba ngiya kakhazini ngiyonokha kakhazini ebusuku belele ngihamba nohidele ey'ngane zami hhayi-ke umuntu-ke abuye-ke axolise um sixolelane ngibuye sibuyele endlini Hayi yilonto ukuthi mekadakiwe siyathukana eh ubuhliphuhliphu uyangithuka ngixoshe yiloyo nto nje kusho ukuthi nami vele indawo yokuhlala anginayo kahle naba abantwana bami sebebuyile sebela sebeqalile isikole akusekho lula ukuthi ngibabuyisele emzumbi futhi nami sekumnandi ukuhlala nabantwana bami you know that painful feeling oyizwayo njengomzali ungahlali nabantwana bakho bese kumnandi ukubabona abantwana bami every day ngibabona bekhona la le ndoda ingithuke nangaloko ukuthi oqala ngisendlini yayo ngiza nabantwana benye indoda nginikeza labantwana uthando ukudlula yona yeheni webantu ngangizama nje sasithandana mina nalomuntu khona isikhathi-ke la engahamba-ke ngahamba isikhathi eside-ke vele khona kwakunemali encane engangiyibekile ngithi ngizohlala kakhazini wami kancane uma ngabe kuwukuthi ngiyahluleka kakhazini nale ngane ngizophuma ngihambe ngiyoqasha ayike mina angazi ukuthi kwenzakalani-ke um ngabizwa sengibizwa um osisi bendoda bengibizela khona lapha endaweni yendoda ayisifikeke impela sifike zigcwele ingqungqumbela zakwabo sisi bendoda bagcwele indlu baqale bakhulumeke baxoxeke bakhulume bathi eh banesifiso sokuthi bangikhiphele amalobolo le ndoda ingilobole ukuze ingakwazi ukuthi each and every time isixabana ingixoshe le ndlini kodwa-ke ukuze bangilobole bazocela ukuthi iy'ngane ngiyithathe ngiyibuyisele kubaba wazo Jesu uchuza kanjani eh, indoda ova iy'ngane zakho kodwa ngoba indawo yokuhlala ngangiyidinga futhi nomuntu wami ngangimthanda unyaka busuzophela by that time ngibuyisele iy'ngane emzumbe ngithi bantwana bami it's just for a, for isikhashanyana nje it's for isikhathi esincane yonke into izolungiswa soyilungisa mina nobaba wakho othi sishade after umshado siyayilungisa into Hhayi-ke futhi bangiloboleleke um ngibuye endlini yami ngihlale nendoda yami kube mnandi nje sesishadile um sekumnandi ngihlale nomuntu wami umuntu wami mina ngimtshelanga ukuthi inzalo ngiyivalile ubhizi yena uyangibuza wakabambi lapho kuhamba kanjani kanti wonke lo three wey'ngane wayibamba kanjani uma ngabe uzohluleka ukubamba la ngoba nami elami iqanda lishaya khona nginayo ingane eyodwa yini yini inkinga yakho ungabambi idla amavithamini umuntu wami nkosi yami ngiyambona uyazama ungithengela iy'pinatshi ungisengela yonke into e-healthy ufuna ngibambe nje kusamnandi kanjalo-ke ngihleli nomuntu wami ngimtshele ngithi mina hey angikho happy iy'ngane zami ziyahlukumezeka emakhaya um ngicela ukuthi ngiyilande okwesikhashana kancane la ngilungise indaba yasemakhaya lo muntu oyihlukumezayo obuyile emzini uhamba ohlala emakhaya ubhizi ubhonyana ney'ngane zami everyday zihlezi zikufona zihayiza ayi indoda akithi ngoba phela ngishade nawe ngeke ngikuvumele ukuthi uhlukumezeke ngikhona zilande iy'ngane zakho masulungisa indaba inkinga nobaba wazo zambe ziyohlala kubaba wazo vele iy'ngane zabafana ezababa wazo akusizona ezami le y'ngane angiyifuni la zihlalise for isikhashanyana hhayi-ke zibuye-ke iy'ngane zami-ke sihlale kube mnandi futhi one of the weekends ahambe kumuntu wami kade umuntu wami wagcina ukuthi aphuza abuye azongithuka ahambe kumuntu wami ambophuza mekabuya-ke aqale phansi la agcina khona uzongithuka angithuke kusho ukuthi-ke nengane yami-ke leyo mfana endala isiqala ukuba ibhoxongwane naye igibele phezu kwakhe imuthuke naye imthuke izikhuluma ukuthi okokuqala la ubaba uyasondla ubaba wethu ukhipha u-500 for ubhuti wami omncane nami ngikhiphe u-500 1000 le khaya kudliwa imali yababa ikhulume ingane ikhulume kusho ukuthi eyi la madoda ayakhuluma womabili kuthukwane-ke manje sekuyindoda thundoda-ke labantu abathukanayo. Indoda yami sho ukuthi lesigameko esenzekile sidine sayicasula sayiqeda umoya. Ngakusasa ekuseni mangabe sengiyiphelezela indoda yami emsebenzini on a Monday morning, ingitshele ukuthi yona ifila kanjani, ifile ngathi mina ney'ngane zami sihlanganyela yona le ndoda emzini wayo, si-against le ndoda emzini wayo. Ingitshele le ndoda ikhulume ngale ndlela le ifila ngakhona, ikhulume igeqa amagula, kucaca ukuthi yo yazi yankulu indaba. Masiyangitshena le ndoda ukuthi ngizocela ukuthi-ke mfazi wami ngikunikeza just a month ulungise iy'ndaba zakho, le y'ngane lezi angiyifuni emzini wami or okanye wena uhambe nazo nibone ukuthi niphuma kanjani. Ngiyakuthanda ukukuthanda kodwa ngifuna ukuhlukumezeka. Ukukushada ngangikushadela ukuthi sakhe umuzi, hhayi ukuthi ngihlukumezeke. Le ndaba ngangithi siyilungisile ekuqaleni ukuthi iy'ngane zabafana ezababwazo awushadi nazo. Manje le nkinga engangiyisolva singakashadi isikhona la. Hhayi-ke ngivume-ke nami ngithi hhayi le ndaba ngiyayibona i-wrong, ngizoyilungisa. Ngiyaxolisa uma ngabe ufile ngathi ngivuna iy'ngane, ngizoyilungisa le ndaba within a month ngizobe sengiyilungisile indaba, izobe seyihambile iy'ngane. Ifike-ke i-weekend elandelayo, indoda yami ingishiye endlini-ke futhi ihambe iyophuza. Ngithi ngiyakucela nami ngicela ukuhamba nawe, kade ngagcina ukuphuma, kade ngagcina ukuhamba, dala ngagcina ukuphuma. Velani ngiphendule ngokudelela ithi umfazi angisho wachuza ukushada. Umshado-ke lo mfazi uhlala ekhaya akaye ematshwaleni umfazi. Like ungangizwa kambi, mina nendoda yami siyathandana during the week. Inkinga yethu i-weekend. Sixatshaniswa i-weekend kuphela. Mina nendoda yami sixabana nge-weekend qha. During the week sithandani, sithandene, sibambene kumnandi. Ake mina sengithola i-call ukuthi indoda yami nomfana wami omdala bafike ematshwaleni baxabana bagwazana. Kwaba ubuxhaphaxhapha nje igazi, kwaxatshana nje impela into ongazange wayibona. Kuthiwa bafike bangqimuzana ngey'nqindi, bangqimuzana ngey'nqindi. Umfana wami wasehosha ummese wagwaza indoda yami emva kokuthi banikana amanqindi, kucaca ukuthi ubaba phela mdala lo useyamgojela uyamhlula lelibhuxongwane lomfana omncane. Lo mfana njalo ngicela ukuntshela akakafiki ngisho naku-18, usano-15 kanje ukuthi useyolwa emathaveni. Ngigijime-ke manje ngiyogibela itheksi. Uvalo luyangishaya lungithi gidi, lungithi gidi. Inkinga ezothiwani-ke, into ezosolvwa kanjani-ke le ndaba uma ngabe kunje, uyithini le ndaba? Ngicela ukukutshela-ke uma ngabe ngifika-ke ngifike esibhedlela, Jesu Maria ma, angizange ngayikholwa le ndaba. Esibhedlela bavelane bangitshela ukuthi umyeni wami ushiyile. Yeheni wemadoda, umyeni wami ushiyile. Hayibo, ngangayikholwa le ndaba ukuthi umuntu kade esuke la eyoyiphuzela usefika uyafa nje nje kanjalo ematshwaleni. Mengibuyela-ke endlini-ke sengimbathile-ke manje iy'ngubo zakhona, amatshala akhona, sengihlali sengihleli kumantrasi sengilindele umndeni ukuthi ufike ngoba sengibatshelile ngalesi gameko, sengibathintile. Ngiyakhala nomntanami kuthiwa uqeda ukugwaza umuntu wabaleka, akaziwa ukuthi ukuphi, ubalekela amaphoyisa, ucashile le khona, nami angimazi ukuthi ukuphi. Inhliziyo yami i-stressed ukuthi yo ingane yami ena-15 isizoboshwa kanjalo, if ayiboshwanga isizophila impilo yokubaleka ihamba ibhaca ey'khotheni ibalekela amaphoyisa. Hhayi-ke ngisahleli kanjalo-ke ematshalini, ufike umndeni, osisi bamkhonyana wami bafike. Mebefika bangihilizise kucaca ukuthi bazongishisa nalo mkhukhu. Ngaphuma ngalahla amaragi phansi, amatshalinyana, ngabaleka. Ngabaleka, ngabalekela, ngabaleka for impilo yami, ngibalekela ukuthi ngiphephe ngisinde. Ngicela ukukutshela yize sengibalekile bebengifuna phansi phezulu bethi ayikho indoda yami ngayingcwaba la, bafuna ukungithola bangibulale njengoba nami ngibulalise ingane yakubo. Sho ukuthi lento yokuthi kufe ingane yakubo ngayiplana nale ngane yami ukuze ngidle umuzi wakubo, ngoba phela sishadile in community of property. Impilo yami ngangiyiphila sengiphila khona lapho ekucasheni, ngibalekele umndeni wendoda ngoba ungifuna phansi phezulu. Yo, siyagowa la ngaphandle sabafazi namadoda. Buzz SA to all social media platforms, iyolala ibone ney'torini ey'landelayo. Siyanithanda kakhulu.